Uye wadili umtsangala, sisho umtsangala, wadili umtsangala. Well, I'm not a good singer, but I'm here to ask you a question. Is this the end of Fukozi FM? Is this the end of Fukozi FM? We all know that kusasa umhlaka April and imsakazo eminingi iqala i-financial year entsha. Inguquko seyiqalile ziyabonakala kusasa nje sobe sizwa abasakazi abasha einhlelweni ezahlukahlukene and Ukhozi FM as one of the biggest radio station in Africa and the second in the world now uzokwenza inguquko zawo emsakazweni Ukhozi FM sevelile ke uhlu noma ilist yabasakazi neinhlelo abazobe bezenza kukhona abasakazi abakhishiwe einhlelweni kade bezenza before bayofaka kwezinye kukhona abangabonwa ke nangokhalo futhi abekho kwi-list so abalaleli bayacomplain enkundleni zokuxhumana ukuthi kwenzakalani Ukhozini kungabe sekukufa kwaLukhozi FM. We all know that kusanda appoint futhi imanager entsha yoKhozi FM uSibongi uMtakangcobo and bayibuza ukuthi is it the end of Ukhozi FM? Is this the end of Ukhozi FM? Let's start. So ekseni i-breakfast show sizokwenziwa uMrosary wakabuthelezi ebambisene noShiqameza. That means uShiqameza uzobe host uMroza mase be co-host yakhe uShiqameza. Uhlelo lasemini noma lasemini esekuseni lizokwenziwa uDudu Khoza Lady D njengenjwayelo kadevele lenza. Elasemini 12 to 3 leli kade lenziwa uSelby noSiyamhlongo selokwenziwa uBK Mr. Razmatha selizokwenziwa uBK Mfoka Mchunu. And then i-afternoon drive sizokwenziwa uSalbeyonce and Siyamhlongo. And then uhlelo lasebusuku libuyela kuNongcebo Mackenzie uyena ozobuyela kulona wake walenza before and wenza umsebenzi omuhle kakhulu. Elezenkolo ngesonto still alishintshile uSibuthelezi sikiya ngengoma lelo ethandwa kakhulu amabhinqa nation lizokwenziwa uZimdola alone uChathu Godo as I said before uzokwenza i-top 20 lekadenziwa uMandla Magwaza uNjinju wabo. So kuyabuza ukuthi uphi umzokoloko sezoba i-technical producer yeinhlelo ezithizeni emsakazweni Ukhozi FM. Abanye baqagula ukuthi sezoba music compiler because siyazi ukuthi music compiler umewenziwa ukhetha gwala kade compiler music esebenza ka music department Ukhozini FM. So abaningi sebeqagula ukuthi umzokoloko nje bengabonakali kwi-list yama presenters amasha. That means usezovala lesikhala swakhetha gwala but also uzobe technical producer. And also uMandla Magwaza ngeke esasakaza njoba kade sakaza i-top 20 sezoqhubeka nomsebenzi wakhe vele ayoyiqashele wona ukuba technical producer and also does voice overs. Yeah, iyona kubizwa kanjalo voice overs. So and the rest abanye akushintshile kakhulu oKings Feast basazoqhubeka on Friday benza inhlelo zabo. I think noLihlophe ayishintshile yabo. Siyakhala kakhulu ngendaba kaLihlophe the radio DJ. I think that guy has talent meaning ithuba nje lokuthi enikezwe emsakazweni ethenjwe enikezwe ithuba angene emini lo mfana lo une-talent elisimanga. Even noma fresh enkundleni zokuxhumana abantu bayakhala bathi uphuma fresh kwenzakala noma fresh akapromothwa ngani and so forth and so on. Kuyakhalwa ngaye. So izisho njalo zinjalo ke inguquko. Siyabonga kakhulu. Please subscribe in our YouTube channel. Thank you so much.